Sanibonani bafowethu. Imbazi encane le ekhulumayo. Umfana kaKokoza nsimbi ziyakhala zemuva ziyaphambili. Umahlatha amnyama kosemali. Bafowethu, engomeni esuke siyikhipha, sisuke siyibangela umsindo nje phe kwebeat. Kodwa kuye kuthiwa ke kuhle ukubanga umsindo ozwakalayo ukuthi uthini ebantwini. Kokunye nokunye kuzozwakala ukuthi hayi la bengifuna ukuthi, la bengifuna ukuthi. Kuthokozeleni nje lokho kumsebenzi inyama. Sinothando-ke lo mculo nje. Umculo siwuqale singenamali, siwuqale singenalutho, sawenza. So okuningi siye sithembe ukuthi-ke sizokuthola phambili. Bese ngi-explainer noma ngichaza leli gama leli ekuthiwa imbazi encane. Imbazi encane ukusuka kwayo isuka ngokuthi besipractice sibabili thina, omunye edlala i-bass guitar, omunye edlala i-lead guitar. Ngisuke lapho ngiphinde ngibambe i-keyboard, ngisuke lapho mhlawumbe ngiphinde ngibuyele kwi-bass guitar, ngiye kwi-lead, bese ngisuka lapho ngiye emshinini-ke ngichofachofe la, kwase kuthiwa hhayi, yikho kwaphuma leli gama elithi imbazi encane. So izinto ey'ningi ngiyazenzela, futhi ngiyarekhodisa amaqembu nje amaningi ngiyawakhipha la, okungabalwa kiyo umjikijeli uNokuthula, kubalwa ukhomba bayeke i-abnormal iyayiphumela, kubalwe ulimit ngiyekela ngale naye wayephumela, namanye nje amaningi-ke amaqembu amanye angakaveleli, but nje siyasebenza kakhulu la eNkandla. Isitudio sami sila eNkandla, ikhona la ngikhipha khona abantu badla abantu. Siyawakhipha impela ama-single ama-artist, futhi sivamise ukukhipha impela ama-hit, amabhomu, sicupha amabhomu ukuthi sikhipha ama-hit asheshe angene ebantwini. So kuyarekhodeka la ema-artistini asuke esafuna ukulokhu esafufusa, angafika kusetshenzwe angene ebantwini, bafake ebantwini. So nginalo udlebeke lokulalela umuntu uma ngabe engaka esageje engakangeni khona, ngenza sure ukuthi fanele ukuthi azangene khona. Ama-backing ami impela ngenza sure ukuthi ngiyawahlela ukuthi kuzwakala ukuthi uthini. So nje senza ngayo yonke indlela ukuthi abantu bethi uma belalele belalele umsebenzi omnandi ozwakalayo. Bese kuba ilo msebenzi ke engizonikhiphela wona nami. Lo shuni engudlala la ushuni omasibomu. Umuntu nomuntu ke kuye kuthiwa la eMzansi uneqhawe lakhe, nami nginawo amaqhawe ami noma ke asalala ngaphansi kothuli. Kwakula Khidube kuBhekumuzi Thuli and umusic wabo uthi awulumbane ngandlela thizeni. So ke nje kuleso sitayela leso ngathanda kakhulu, sivulelekile. So ke bafowethu, ingoma nizoyibona lapha esithombeni ukuthi ngiyimise kanjani. Ngisazo eda nezinye cishe mhlawumbe ezimbili.